Siyathokoza somango othandweni. Ngiyabingelela kakhulu. La ngizocela uchaza nakho. Nawo lamabhodlela la, eligreen leli, elibomvu leli. Amabhodlela la, leli green ile lokugeza. Le bhodlela leli njengoba ligeza lihamba nekhombo yalo lodwa. Kuba yilo mase uba nezinto ezithize zokugeza. Ngeke ngithi kumuntu uma elithatha leli bhodlela leli, uma enomuntu ahlala naye endlini, kufanele ukuthi naye amthathele ageze ngesizathu sokuthi uma uwumuntu nizwana, ngibekise njengesilwane, uma unesilwane usulale nomuntu kakhulu, leso silwane leso siyacasha nakulowo muntu, siyangena nakulowo muntu. Yikho mathola ukuthi wena mawuneyinkinga eziningi, wathola ukuthi wasulala nomuntu, uthola ukuthi lowo muntu loyo naye uneyinkinga zakhe. Yebo ke, yikho ke lokho bengichaza ukuthi kubalekile ukuthi mawulithatha nalowo muntu naye lozwana naye ageze ngalo ukuze ubone umehluko. Ngoba noma ungathatha yiphi into uthi uyisebenzisa, noma ungathatha muphi umuthi noma kusiphi isangoma, kufanele lo muntu lozwana naye nigezisane noma lokho ngoba kuncane umthathele naye. Ngoba manje lento ozothi wena uyayikhipha, kunabantu abahambe bethi bakhipha izilwane ayiphumi, uyaya kumelaphi wendabuko afika amkhiphe amlahlele siphume ngempela. Mase sokuthi ke mayesebuyela futhi uhambatha naloya muntu, lesilwane sesicashe kuloya muntu loyo, ephinde futhi ethi uyabuyela. Yikho ke ngithi ke kubaleke kakhulu ukuthi manigeza nigeze nobabili ukuze nikwazi ukuthi ninqobe izilwane, ninqobe izinto ezingcolile, imoya yobumnyama enengamele nemithi ensetshenziselwe yona. Yikho ngithi kubalekile ukuthi uma ulithatha leli bhodlela umthathele nomuntu wakho, nikwazi ukuthi ageze nawe ugeze, nibe clean, kuhlangana into eclean. Angazi noma ngizwakala kahle. Siyathokoza kakhulu mango othandweni sangoma esibulwa ngonyezi, ezinye sibulwa ngamathambo, umphathi okhubala usandla sensimbi, sikhombo sentambo ehle ezebomvu zamadoda. Siyathokoza.